amandla sikikize senze umsindo omkhulu samukela egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu onamandla wonke, yise wenkosi yethu Jesu Kristu, sisondele ebukhoneni bakho, for there is glory, there is power where you are. We exalt you, we glorify you, ngoba akekho uNkulunkulu ongafaniswa nawe. Wena uyixosha impabanga ezaleni uyibeke namakhosi. Wena uyakwazi ukuphakamisa umuntu bonke abantu abamlahle phansi. Wena uyakwazi ukuvula iminyango ebivalekile ezimpilweni zabantu. Father, we know as we approach you ukuthi you are the God of miracles, uNkulunkulu wesimangaliso. Namhlanje nebusuku sisondela kuwe. Nampa abantwana bakho, I present them in your presence. In the mighty name of Jesus. Awukazi umlahle umuntu, awuzange uNkulunkulu wethu umgweme okhalayo. Baba wethu ongcwele, wena uyahlumelelisa amandla kwababuthakathaka. Wena wedwa uyakwazi ukubambana labayana abazame behluleka, wena bese uyabaphumelelisa. Egameni lika Jesu Kristu siyamemeza emkhathini, simemeza igama lingaphezu kwamagama onke. In the mighty name of Jesus, every powers of hell, we destroy them in Jesus' mighty name. We set free all the dreams of your children. We set free all the futures of your children. Egameni lika Jesu Kristu, amandla omkhathi siyawephula namhlanje ebusuku. Baba uthi sikhulule inkululeko, sikhulule inkululeko, sikhulule inkululeko, sikhulule inkululeko, sikhulule ushada bahaya, sikhulula inkululeko ezimpilweni zabantwana bakho ngegama lika Jesu. Ababoshwe izinto zalomhlaba siyabakhulula, ababoshwe ngamandla obumnyama siyabakhulula ngegama nangegazi lika Jesu Kristu ovusiwe kwabafileyo. Let your presence fill this place. Baba wethu onamandla wonke, let the atmosphere of God fill this place. Let the glory, inkazimulo kaNkulunkulu, inkazimulo yowafa wavuka obuyayo masinyane, inkazimulo kaJesu, inkazimulo kaJesu, inkazimulo kaJesu, inkazimulo kaJesu mayigcwalise this place. In the mighty name of Jesus, we glorify you. We worship you, we worship you. Come on, give him the glory. Indeed, bazalwane, every move yamandla obumnyama right now is standing still, because nothing, ayikho into engakwazi ukumelana nepresence kaNkulunkulu. The atmosphere here is too much. It's too much. The devil cannot, akakwazi ukumelana nentela manje, ngoba amandla kaNkulunkulu agqabula amaqedanga obumnyama. They are here. Glory to Jesus. Come on, put your hands together for the Lord and make a joyful noise unto the King of Kings. We may be seated. First of all, bingelele leadership UZCF asibingelele kakhulu for the work that you are doing. Kuyisibusiso esimangalisayo. Sibingelele bonke abafundisi abakhona enomdayi, siyabonga kakhulu, and everyone okhona
Siyanibingelela kakhulu. There is hope to us. Angisho nje lamazwi. I'm so proud of all of you. One Mausu for a long time. I've been serving God from 1990 up to today, full time. Koze kwemanje ngikaze ngimbone uNkulunkulu eshiya umuntu wakhe. But there is hope when I see the young people khonza uNkulunkulu ngendlela abakhonza ngayo. Inhliziyo yethu iyaduduzeka. Noma sesi-6th floor sesihlala phansi. Sizohlala phansi nje thina. We living impi kaNkulunkulu yalesi sikhathi nesikhathi esizayo. And we are so grateful. We are so grateful. Ngicela siye to the first book of Samuel chapter number 30. Angeze ukukhuluma kakhulu ngoba we really need to pray. Bonke aba attended this service, we are praying for good results. Yes. Oh, cum laude. Baphume nje phakathi kwabangcwele. Sifunda First Samuel chapter number 30. Unqoba kaDavide enqoba ama-Amaleki. From verse number 1, and it came to pass when David and his men were come to Ziklag on the third day that the Amalekites had invaded the south and Ziklag and smitten Ziklag and burned it with fire, and had taken the women captives that were therein. They slew no one, either great or small, but carried them away and went on their way. So David and his men came to the city, and behold, it was burnt with fire, and their wives and their sons and their daughters were taken captives. Then David and the people that were with him lifted up their voices and wept until they had no more power to weep. And David's 2 wives were taken captives, Ahinoam and Jezreelites, and Abigail, the wife of Nabal, the Carmelites. Bible kalifihli lutho bantwana benkosi. Liyasho ukuthi unkosikazi kaDavide kodwa yena kaNabali. Yes, Bible. Enye izinto engiyithanda ngeBhayibheli alifihli next. Noma ngokaDavid kodwa yena kahlehle unkosikazi kaNabal. And David was greatly distressed, for the people spake of stoning him, because the soul of all the people was grieved, even men for his sons and his daughters. But David encouraged himself in the Lord his God. And David said to Abiathar the priest, Ahimelech's son, I pray thee bring me hither the ephod. And Abiathar brought the ephod to David, and David inquired at the Lord, saying, shall I pursue after the troops, these troops? Shall I overtake them? And he answered him, pursue, for you shall
pursue, for thou shalt surely overtake them, and without fail recover all. Umoya wami stuck kuleli verse. And David inquired of the Lord, saying, shall I pursue after the troops? Shall I overtake them? And he answered, pursue, for thou shalt surely overtake them, and without fail recover all. Izwi likaNkulunkulu leli khuluma kakhulu uDavid. There are a couple of things ezibalulekile ngaye. Into yokuqala uDavid ukuthi is one person that was anointed 3 times. He was anointed 3 times. Go chapter number 16, the first book of Samuel. Wagcotshwa uSamuel phakathi kwabafowabo. He received a family anointing, because most of the people bathanda ukuduma kakhulu ngaphandle, but in their families they are not known. uDavid wagcotshwa amongst his family. The family knew that David was anointed. But number 2, uDavid uma ebalega uSaul efuna ukumbulala, leti Bible walandelwa izizwe ezi-2 out of 12. Esokuqala kwakho isizwe saJuda, sesibili kuyisizwe sakwaBenjamin. Uthiwa bamfica la ekhona, bamgcoba, bathi inkosi yethu, base besho lamazwi bathi ngoba ungwakithi. And he was anointed for the second time, but encwadini yesibili yamakhosi chapter number 19 sizwa kuthiwa uIsrael wonke gathered together to anoint him. Leti Bible wagcotshelwa izizwe zonke eziwu-12. David was strangely anointed. Anointwa kathathu. But more than that, uma uzobuka uDavid noma aziwa ngobukhosi bakhe, but David was a worshipper. Ngathi David wayichwechwa. Ngathi David wayishaya lezi enishaya nezinethi. Wayenamahloni to worship God. David wayihlabelela edumisa. Unamaculo amaningi. Umona impilo yakhe uma umbheka kuma worship songs akhe. uDavid uyayazi insindiso. David was saved. Uma uzofunda Psalms chapter number 51 from verse number 1, uchaza into emangalisayo athi ngazalelwe bubini, umama wangithabatha esonweni. Azakhuluma athi uqalekisa umuntu ofihla isono sakhe phambi kaNkulunkulu. But umufika verse number 10 ku chapter 51 la khona athi uNkulunkulu dala kimi inhliziyo ehlanzekileyo nomphefumulo oqinileyo. In other words, David was saved. More than that, to David wayazi ama principles ophumelela. Yabona mawufunda amaHubo chapter number 1 from verse number 1, atubusisi umuntu ongahambi ngezeluleko zababi, ongeme endleleni yezoni, ongahlala enkundleni yabaxholodayo. Sengathi uDavid uyazi ukuthi uma uzophumelela kufanele ukhethe abantu ohamba nabo. Umuntu ongaphumeleli uhamba nanoma nobani, uba umngani kanoma ubani. Kodwa umuntu ozophumelela uyakhetha ukuthi uhambaphi, umaphi, uhlalaphi.
This guy knew ukuthi ama principles okuphumelela. Uma sekhuluma uma seqede lelo verse abesethi uma uzoyifunda kahle athi ukuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova ozindla ngomthetho wakhe imini nobusuku. Abesethi ababa banjalo abafana namakhoba aphephethwa umoya. Abesethi kodwa bonke abalungu uJehova uyayazi indlela abalungileyo kodwa indlela yababi iyobhubha. But khona amazwi awasho lapha uyofana nomuthi otshaliwe ngasemfuleni wamanzi. Abesethi uthela isithelo sawo ngesikhathi sawo. Abesethi aneqabunga lawo alibuni. Uyabona this guy knew the principles of success. Ukuthi uyabona nje uzophumelela empilweni awuhambi uba umngani kuTom, Dick and Harry. Uyabakhetha abantu kuthiwa inyoni kufanele ifly nezinyoni ezinempaphe efanayo. uDavid ke uyayazi lento kodwa more than anything bazalwane uDavid was a worshipper of note. Simuzwa kumahubo 103 ethi mbonga uJehova umphefumulo wami nakho konke okuphakathi kwami makubonge igama lakhe elingcwele ngoba yena uthethelela zonke izono zakho elaphe zonke izifo zakho. Athi uyabuyisa, he restores. He is known for restoration. Ubuyisa nezinto ezalahlekayo zonke. Izwase ngathi amandla kaNkulunkulu alanda izinto ocabanga ukuthi walahlekelwa izo many years ago. But namhlanje he is injecting you with power and bringing back everything. Abesethi uyabuyisa ubusha bakho njengokhosi. You see this guy bazalwane yayikade iwumdumisi ngempela. But more than that sizothandaza more than that uzobona ukuthi this guy knew how to worship ebhekene nama challenges. Uyabona ukuthi angithi ngenza disclaimer nje ukuthi ungayeki ukudumisa ngenxa ama challenges nezimpo obhekene nazo. Ungayeki ukudumisa. Simuzwa ku121 lapha ngahubo 121 ethi ngiphakamisela amehlo ami ezintabeni usizo lwami luvela phina. Usizo lwami luvela kuJehova owenzile izulu nomhlaba. Akayikuvuma ukubunyawo lwami lushelele olondo Israeli akozeli akalali. You see uma kuthiwa walihlabelela leli culo ubaba wakhe emkhiphile ekhaya ngoba you see this guy was worshiping under heavy and difficult circumstances. Uyabona uma ethi ubaba nomama wangilahla kodwa uJehova wangixosha. Ngamanye amagama uthi noma ungalahlwa ubani kodwa ukhona uNkulunkulu okwazi ukuxosha abalahliweyo. Angeke ulahlwe enough ukuthi uNkulunkulu angakwazi ukuxosha. So kuthiwa ke when you read history kuthiwa ubaba wakhe wathi mayibuya uDavid at the age of 12 la ngoba wakhulela komalume bakhe. Kuthe mayibuya wayisethi wabiza obhuti abadala ngoba ukwelusa kwakumsebenzi ohloniphekile ukwelusa ngaleso sikhathi. Angizazi ngeke imayini ayingekho konke lama degrees lawo esinawo ukwelusa kwakumsebenzi ohloniphekile.
So wayesebiza obhuti baka David abadala wathi buyana ekhaya, naye wabuya ekhaya. Wayesethi ku David, David hamba ke uyokwelusa, njengoba uyokwelusa sengazathi ungaqhamuka ibhere likudwengule, edeclare phezulu impilo yakhe. Wayesethi mntaka nomndayi engathi ungaqhamuka ingonyama naye ikudwengule. So uDavid wahamba wayolusa bengekho obhuti abadala, engekho nobaba. Kwakuthi ke uma belusile, according to the customs and cultures alapha, kwakuthi uma belusile ekhafeni ubaba ahlale lapha entabeni, nobhuti abadala bahlale lapha entabeni, ukuze makuba khona inkinga in the valley baphakamisela amali emehle eintabeni ukuze kwehle ubaba kwehle nobhuti. Kodwa uDavid njengoba wayefike yedwa, abangani bakhe kwathi maqhamuka ibhere babalekela kobaba nobhuti baba abadala. Wathi uDavid, nevertheless, noma ubaba engekho, noma umama engekho, abafowethu bengekho, kodwa nami ngizoyiphakamisela amehlo ami ezintabeni, ngoba usizo lwami luvela kuJehova. Ngamanye amagama, noma ubaba engekho, noma obhuti abadala bengekho, but Jehovah is always. Noma uzinikele kuye, uzinikela kumuntu ongena nawe la kungangeni khona abanye, la kuhleli khona wena wedwa edeskini, uthishe ngasekho, ungena nawe ahlale nawe edeskini. You know you will write with him, you will write in him, ngoba yena akashiyani akalahlani. So he knew how to worship in front of the bear. He knew how to worship phambi kwenkonyane. Mhlambe angivale ngokuniletha kulesi scripture sisifundile. Kukhona kuthiwa uDavid la wayekade baleka and 600 men abantu bembi bamlandela uDavid after ebulala uGoliath. Kukhona leli yaculo yana angazi ukuthi labo mama babelithathe leculo mntaka Mthemba babelithathe ukuthi uDavid ubulale nje uGoliath. uSaul kade elweziphi ebulala abantu, kodwa bathi uma ubheka isitha esinqotshwe uDavid bese ubheka izitha ezinqotshwe uSaul, uSaul engathi ubulala inkulungwane nje, kodwa uDavid ubulale hundreds of thousands ngokubulala nje umuntu oyedwa. And lo muntu waye ngama-1000 ngempela yedwa, kwakuma-1000 lo, akuba kuyingane yangangizothi uma-1000. Uyabona kuthiwa he was 6 meters tall, bude 1 2 3 4 5 6. Wayengasuka lapho uGoliath. Mamthengela umbhede, umpresenta ngombhede, kwafanele uthola umbhede ongangalesi stage, ngoba this guy was massive. But kuthiwa isandla sakhe, indlela esasesikhulu ngayo, wayethi maye esivula kube sengathi uqaqeka imethi uDavid, kube sengathi uqaqeka icansi, yabo cansi angindlela yona elazi kahle icansi, kube sengathi indlela isandla sakhe. Kuthiwa mayethi ushaya ngempama uGoliath, kuthiwa mathethe ukushaya ngempama noma ngageja, kodwa ipressure yesandla yayihlakaza wephansi uhlakazeka. Kuthi umkhonto ayewubhatha wawu-50 kg umkhonto. So this guy was big, this guy was big. Kwakuthiwa mawubhekene nayo kuthiwa he is big and experienced, he is big. Uyabona kama unesitha esinjalo
the enemy that is big and experienced. So uDavid wabhekana ke naye wamnqoba. But uDavid wayisayilwe izimpi ezihlukeneyo njengoba eza kule yama-Amalekite. I want to close. Number one, walwa impi yengqondo. In other words, ngoba ayikho impi enkulu njengempi elwa la engqondweni yakho. Sometimes abantu bakubona usuccessful phambi kwabo, ujabula phambi kwabo, abazi izimpo obhekene nazo la. And impi enkulu okufanele uyinqobe is the battle of the mind. But number two, uDavid walwa nebhere wanqoba. uDavid walwa nengonyama. Umulwane uma ke uwanqoba ingonyama, number one, awunqobi ingonyama kuphela, unqobi intimidation first before unqobe yona. Ngoba lithi mali qhamuka lapha libhodle kubili isizwe. Ibhubesi alikubulali uma selikubulala, likubulala ngevoice yalo before likubamba. Likhala lithi malikhala kanjalo ungazi noma ufanele ubaleke noma uthini noma uhlehle noma wenze njani, uqale unqobe intimidation before unqobe. So uDavid overcame the intimidation of the lion before alibambe alidwengule ngadodonula ichwane. Kwakuyimpi yesithathu yakhe. Impi yesine kwakuGoliath, this tall and a gigantic man. Umebhekene nale wayikade elwa impi yakhe yesi4. Kodwa Nkosi ngiphumusa ngivale manje. Now uma eqeda ukulwa lezimpi eziwu4, ulwa izimpi lezi ekuthiwa ziscary, kodwa egcineni kuzoqhamuka isizwe esincane sama-Amalekites. Sona asilwi naye ekhona, sithanda ukulwa naye engekho. Right, samlinda lesi sizwe ukuthi akathathe u600 men baphume kuleli dolobha laseZiklag. Kwase kusala amakhosikazi nezingane, amadodana namadodakazi. Lesi scripture sisifundile. Uma besele asale ahlasela ama-Amalekites. Uma ehlasela, number one, ashisa the place of your lithi iBhayibheli balishisa idolobha. But number two, abagcinanga ukushisa idolobha, bathatha amakhosikazi amadoda awu600 nezingane zabo babaleka nazo. Now uDavid came back. That is where the story is. Umefika engena eZiklag, wabona lisha iZiklag kanye namadoda awu600. Uma bengena babona ukuthi lishile liwumloda. Into yokuqala uDavid asikhombisa ngayo ukuthi uDavid was a divine king. He was full of the spirit. He was full of the grace. He was full of favor. Lithi iBhayibheli wazi ukuthi uma ungazi ukuthi uzophuma ushone ngaphi, uzothathane uhlanganise nani, the only thing that you must do is just cry. And ukhala symbolizes prayer. Nesekhona bazalwane ababaningi abantu abahlekayo, ngiyazi ukuthi sasifika la early 80s kukhona ama whole night prayers here. Early 80s ngabo 82 83 sifika la kule university. Uma kukhona enye indoda ngisayikhumbula, ngagcina nethathe esibongweni sayo. Ngani umamthembu ke, ngani umamthembu, bonke abamthembu la kufanele bangizamele something mangiphuma la ngalo bo. So uma
uma kwakhona le ndoda yayizihlale lapha yabona lapha phakathi ihlale bese iphinde itha ithi wena Satan ufikile izolo ngakunqoba namanje ekseni wafika bese yaqala yamthuka engangiqala ukuze umuntu ethuka uSathane ngale ndlela ngenhlambe engangiqala ukuzizwa empilweni ngizwa le ndoda imkhomba ayasiyeke. So in the way he was insulting the devil, uyabona wakuze kuhlekwe lapha around. But let me tell you this, uma kusahlekwa, it seems as if the spirit stands still. But when uqala uthi Nkosi lesi siquke singaka anginawo amandla awubhekana naso amehlo ami akuwe, when you start to pray like that, izulu liyama stand still, amandla noqobo uqala lumuve. David cried, namadoda awu-600 ayihamba bakhala, angazi ukuthi ivoice yakhona eyizwakala kanjani. amadoda anebhesi Jehova usilahleleni. Let the Bible, they cried until they had no power to cry anymore. Bakhala kwaze bangaba namandla. Lithi iBhayibheli wahlala phansi uDavid. But uma eqeda ukukhala kanye nalamadoda awu-6, strange things started to happen. Lithi iBhayibheli lamadoda awu-600 ayefuna ukumkhanda ngamatshe, ethi silahlekelwe ngamakhosikazi kanye namadodana namadodakazi ngenxa yakho David, ngenxa yakho. They blamed, badlala i-blame game. Yazi ke njalo, yazi uma ngibheka lawana bonke balahlekelwe 1 nkosikazi. uDavid ulahlekelwe u2. You don't understand. Bonke balahlekelwe ngo-1. uDavid ulahlekelwe u2. Ngempela ungablame umuntu olahlekelwe u2 wena ulahlekelwe u1. Nginizwa vela ningizwa vele. Uyabona lithi iBhayibheli babefuna ukumkhanda, but lithi iBhayibheli uDavid number 2 after crying encouraged himself in the Lord. Wazikhuthaza enkosini. Because not only prayer, but secondly, you must encourage yourself with God. Encourage yourself with God ukuthi Nkosi noma kungenzekani mina angisuki la kuwe. Noma kungenzekani ngeke ngezwe la kuthiwa ngiyakhumbula eyami degree ngayiqeda after 12 years. But let me tell you, I'm ngikhuluma iqiniso, after 12 years kodwa noma ngabe kuthiwa ke mntaka Ndabezitha umuntu uhlale iminyaka emingakanani, encourage yourself in the Lord ukuthi nami lami ilanga liyofika. Lingafika nini, God is never late. Angisho ukuthi fanele sithandazele ukuthi nilinde, fanele niphase nonke. I'm here in fact to open without faith. Now lithi iBhayibheli he encouraged himself. Ngiyacabanga mntaka Mangobe noZungu, ngiyacabanga ukuthi uma le ndoda eyayihleli ngasechibini, ihleli for 38 years ngasechibini, bephila abantu behamba, yiziphi izinto ezazi-encourage? 38 years uhafu weminyaka yami lo. 38 years ehleli ngasechibini.
Uyabona, number one izinto ezazim-encourage ukuthi wayibona ingelosi yehla njalo ukuthi still no uma nje ingelosi sehla kusho ukuthi nami ngelilanga kuzolunga bafowethu, kuzolunga. Ingathi ngathi into sethu kuzolunga nakini, kuzolunga. Ngiyazi khona baqhamuke emakhaya la kunzima khona ngempela, kodwa uyabona ngifuna ubheke ekhaya with your imagination bese uthi nakithi kuzolunga. One day wayibona ingelosi yehla season after season. But number two, enye into eyayi imi-encourage ukuthi wayeba khona oyedwa ongenayo aphile naye, wayilinda ukuthi nami lami ithuba one day lizovuleka, nami ngizophila. But number three, enye izinto eyayimi-encourage yikho lokho ukuthi wayebabona befika behamba. Leyo nto should encourage you. But this guy wahlala lapha until Jesus, the pool, came out of the pool to meet the man. Now, as I'm closing now, because uJesu my washawa amanxeba awu 5 kanti le pool yayina 5 colonnades. Uyabona ukuthi kukhona lento ukuthi pool ngoba mhla kusinda le ndoda ipool yasha kuze kube namhlanje ayikho. Ngenxa ukuthi kwase kufike yena owayikhonjwa ile pool. Le pool yayikhomba ukuthi ukhona ophilayo, osayo, ongeke udlula, avuke, ophilayo phakade naphakade. Ukhona osayo. Oh Jesus. But you know, Bazalwane, David encouraged himself in the Lord. But into yesithathu ayenza uDavid uma esesencourage ngokwanele, wehlela ethempelini. Inkosi yayingayigqoki impahla i-effort ngoba i-effort kwakuyimpahla abapriest. So uDavid wayengafanele kodwa wabreak ama boundaries. uDavid weqa ingcele, weqa ama limitations. Wathi uAbiathar, ngicela unginikeze i-effort. Wayigqoka. Kuthiwa ke mhla igqoke le effort wahlabelela ingoma ethi, I will enter his gates with thanksgiving in my heart. I will enter his courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for he has made me glad. Yabona wangena ehlabelele ethi ngifanele kodwa ngiyangena. Wathi ninkosi kungena abapriest la kodwa izokweqa ama boundaries nama limitations ngingene as the little Bible wathi mayifika ngaphakathi. Wayesebuza uNkulunkulu after finishing worshiping. Wayesebuza uNkulunkulu uthi ngibalandele, should I pursue them? Will I overtake them? Laphendula izulu lathi, pursue them, you will surely overtake them, and with no faith you will recover all. With no faith you will recover all. Pursue, you shall overtake, and you with no fail recover everything. Usho usekhalile wathandaza. Number 2, encouraged himself. Number 3, usengene wadumisa, because lezi zinto ihamba kanye kanye. Now uma esho njalo uNkulunkulu wathi pursue, balandela. Ngifuna namhlanje na ukuthi sidedele umoya wokupursue the people, ukuthi in your mind prepare your mind to pursue whatever that God is giving unto you. But number 2, as you pursue, you will overtake.
uzoyifika izinto oyixoshayo empilweni. Ake ngideclare vele, ngiyazi to the young people, ngiyazi ukuthi umhlaba mubi, there is no job, there is nothing out there, kukhona yonke into embi. Kodwa namhlanje I want to raise the spirit in the inside of you. Don't go out as an ordinary person, go with the mind of pursuit. Empilweni yakho kufanele uyigijimise into uNkulunkulu akuthembise yona until you get it. Kufuke lamandla okugijimisa izinto lezi ezi available ngokaNkulunkulu to you. Number 2, definitely you will get them, but lastly, with no faith you will recover even what you lost. Noma ngabe yini ekulahlekela wazoyirecover. Yeah, imlenze. Angithi phela angithi ngiyazi nami ngaha imlenze. Yabo nje wasihleli kanjena nje asazana imlenze yethu. Imlenze. Uyabona uma usenkonzweni ukukhohlwa kancane imlenze. Kancane imlenze kodwa yona ikhona. Uyabona niyayazi vele. Kodwa divinely with the power of God, if you believe, you will recover whatever that you lost. You will recover. Let me declare, in fact, you will recover everything that you lost. Noma ngabe yini okulahlekileyo, ifuna phakathi in your spirit, encourage yourself ukuthi great is the one that is within me than the one that is in the world. Akukho lutho okuyofihlwa kimi ngenxa kaNkulunkulu engimkhonzayo. Everything is available, even izinto engakaze ngizizwe, experiences, everything that the devil thought ukuthi ungivalele leyo mnyango, kodwa I pursue, for I will overtake and I will without fail recover. Let's stand. Let's stand on our feet. Singathi ngibena say this one. Ukufisa
oyifundileyo ibuyise engqondweni manje. Sebezoyikhiphela ephepheni kwi-exam. Siyathandaza ugobo lwaphula amajoke sipha babothi uncwela lube phezu kwaloyana naloyana naloyana naloyana. Let them receive graciously what they never expected in the name of Jesus. Egama likaJesu, egama likaJesu. Moya wokufeyila siyawubopha, umoya wokuphasa siyawukhulula egama likaJesu. Akekho ozobuyela ekhaya ama-marks akhe engekho right. Siyathandaza. Oh yadadabasika. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. We are pursuing the success. We are pursuing education. We are pursuing our dreams. We are pursuing, for we will recover all. Recover all. Siyabonga baba wethu oyingcwele. Siyabonga mnikazi wempilo yethu. Ngoba akekho njengawe. Akekho omlinganiswa nawe. Wenza izimangaliso. Wenza izinto ezinkulu. Naphezu kwalabo bantwana, I release the grace. I release the grace as your servant. Njengenceku yakho. Ikhulula umusa wokuphasa. Ikhulula umusa wokuphumelela. Ikhulula umusa amandla amangalisayo phezu kwezimpilo zakho. We give you glory. We give you praise. We give you honor. Bani ongalinganiswa nawe? Bani ongafaniswa? Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy God. Siyabonga Baba. You remind each and everyone ezinto asebeyikhohliwe. Baba wethu ongcwele, ngiyathandaza ukuthi ngogobo lwakho lubeke phezu kwempilo yami, they will see success. They will see success in this. In 2025, we declare recovery of everything. Recovery of everything. Sokunika lonke. Sokunika zonke sibonga. Hallelujah. Let me say this. Nenzeka kube khona phakathi kwethu. We are not sure ukuthi uma ngingakhala icilongo manje uyayibona inkosi. With this prayer uzophasa. Kodwa makhala icilongo uzophasa na. Mawukhona la phakathi kwethu. Uthi baba usikhali, can you pray for me? I need Jesus in my life. Makuya kumsiza ngani umuntu ukuzuza izwe lonke kodwa onakalelo ukuphila kwakhe na. Cela mawukhona uthi inkosi sindisa ukuphila kwami, phakama isandla sakho la ukhona, cela ukuthandaza kanye nawe. I can see hands, I can see hands across. I can see hands across. Oh, this is something. Oh, hallelujah. Tell me in promises and can you come and stand here so that we declare salvation upon your life. Just come from where you are. Just come. Bonka ba promises and lazabo. Come. Come. Ufisa wa amigo.
things are good. Thank you, Jesus. Both of your hands as a sign of surrender. Usho lamazwi emva kwami uwasho uwakholwe uwezwe kahle ngoba they will bring eternity empilweni yakho usahamba kulo mhlaba. Cela usho lamazwi uthi Nkosi uJesu yisho kakhulu without any fear. Nkosi uJesu namhlanje ebusuku nelizwi izwi lakho enhlizweni yami ngalikholwa ngomlomo niyakwamukela ukuthi ube inkosi nomsindisi ekuphileni kwami. Sukela namhlanje ngizokukhonza neqiniso ngikulandele ngeqiniso uJesu azabuye. Amen. Asishaye kakhulu izandla. Mfundisi Umsoni, can you take over from here? Hallelujah. iBhayibheli lithi kwakukhona this woman owayebanjwe ephingile, very terrible, very bad, ebanjiwe. Kodwa uma bemletha kuJesu, uJesu wababuza lo mbuzo wathi washo lamazwi wathi nama angibulahli, neither do I condemn you, but go and sin no more. Ukufika kwakho la akungafani nokusuka kwakho la. Nkulunkulu anibusise, Nkulunkulu anibusise, Nkulunkulu anibusise, anenzele konke. Sesithandazile. Ngiyazi mhlawumbe kusazoba khona ama prayer items kodwa sesikhulekile. Without fail, recover everything. Phasa ngendlela okholwa ngayo. God bless you. Nabango